some more people will be there. Felix Lopez will be there also. Also, I think Alex Mtian. They will be also there. Ukhumbula ukuthi le nto izoshuthwa mfowethu. That is why ngithe dress to kill. Okay. Angazi ukuthi yobulala abantu, but dress to kill. I will prefer you coming with your partner because ukhumbula ukuthi le nto soon uKhethelezi there is a reality show azoyenza. So already kahle ngifuna ukusho nje ukuthi but bathe ngasho. No. Bathe ngasho ukuthi bacelile ichannel ithe sicela ukuthi for now ungabatshela abantu. Sifuna kube surprise le. There is a reality show engizoyenza. So this gala dinner na izothathwa iyobekwa ipackage. So mayiqala idlala le reality show on DStv na izovela. Izodlala njenge Selma Tunes. Ngithi uyabona Selma Tunes from emotweni manehla. Mina shoot waqala iAthayi. That is why ngithi dress to kill. It's black and gold. Bese uyolalela. Uzothi mawufika lapha akuwe ube umuntu omnyama na ohlonishwayo. Bakuhlangabeze. Yes. They must show you ukuthi there is your seat. Uhlala la uhlala khona. Then benze show ukuthi uphuzile amanzi, uphuzile ijuice. Yazi ube nawe uzizwe ukuthi yazini ngimukelekile namhlanje kanti nami ngumuntu yabo leyo nto uhlale nami etafuleni share ideas with me uzobuhleli nami sobe share ama idea futhi uzozusho ukuthi angisoni ngemali yami 1.5 engikhokhile because yabona lento ekhulunywa la bakhuluma isense because uvosi uzobe ezokhuluma izinto ezine sense nami I will be talking mina ngeke ngikhuluma into eziningi maybe ngizodeliver speech some maybe 30 minutes whereby I will be telling you journey yami ukuthi ngisuka la ngiya la ngisuka khona ngiya la abantu abazobe khona on that day ngeke baphinde basho bathi uKhethelezi uthwele. They will understand the vision yami bazoqala lapho kuba nathi masingenza 1 senze 2 senze 3 bayophinde bayiyeke phansi lento ukuthi lo muntu uthwele but in fact they will work hard. Ngiyotshela abantu ngiyovula imiqondo yabantu khona ade bekhala ku social media sicela Nkosi yami ibe online. Mayiba online what was the point of ukuthi abantu bakho 1.5 ngoba phela uzongena ngopotsho umuntu ayengene ngaphansi kwamashidi ngoba bathanda ukuthi badelele nangase mase bephansi kweingubo a comment naze nabambi naze na umuntu omnyama unjalo ke akafuni ukumncoma umuntu omnyama but abelungu they like wow you guys you look so beautiful you look so gorgeous yabo thina ngeke uze umuntu encoma leyo nto but on that day believe me or not wonke umuntu uzobe egqoke kahle emuhle futhi mkhulu kunento efikayo kum andazi ke mhlamba ngikho ngayo but uzoyibona xa ingaba iyo ngosuku lwakho le birthday kunabantu abakwamanye ama province abakhona abangeke bakwazi mhlamba ukufelela noma bengakwazi ukufelela but you want limited kube indawo so uzothi omnye umuntu na idea nothi akuhambe lonke ama province because wena ungumuntu we South Africa yonke abakufuna and otherwise eGaladina mele ngiyenze province by province exactly yes ngizospenda malini because leya Galadina mfowethu ukuyenza ngispendile almost $500,000 liyanto ezoyenziwa lapha just for abantu abazobe lapha I think sidlulile esibaleni siu 70 but so far ema seats available kusela ama seats awu 12 if I'm not mistaken 12 mfana ngithema ngibuza ukuthi it's only 12 left ukhumbula ukuthi kune sound bazobe dlala live ama artists azodlala live yonke into mfowethu izobe iclass leyanto uyazi into enami phakathi into enami phakathi nje angifuni into ebheke eceleni and futhi ngeke uzwe kubanga umsindo ngisho neziphuzwa lapho even ngingaphuzi mina but I will make sure I accommodate ama guest wami wonke umuntu athola into ayidinga showcase so Jabotela asidlule kindaba ye birthday mara inyanga yonke ke kodwa sazowathola ama birthday wishes and remember it will be on Friday. Ngithi mina ngizalwa ngo Thursday then birthday is on Friday where ngo 3 ntambama izophela ngo 7 ntambama nje abantu bayakwazi elalusha mayifakile nje ku navigator kanto Botiko but umuntu ozoza ngumuntu ozobe esenike imvume yokuza definitely. Maybe you'll get an SMS or you get a call from me. Yeah. From my personal number yami. Okay. Not to uKhethelezi Mbumbulu because no Khethelezi Mbumbulu akamile ngale naye uyaba invite abantu.
So you will get it from me actually ukuthi confirmed i-seat number yakho seat number bani. Once you ufika lapha asikwazi because uzobona abantu bengakuhlangabezi. Because mawufika lapha ugaxa umgaxo wakho one number yakho you go straight to your seat umuntu uyakuthatha uyokubeka injalo nje lento. Ayijike mphulaphula Dr. Skese ibuye indaba yeservice yayizolo ecaweni. Wow. Sibonile okay umphulaphula besikhohle kumkhumbuza ukuthi YouTube channel ka Dr. Khethelezi uyangena nje usubscribe uthi Dr. Khethelezi ubese subscriber bethe nebell ukuze ukwazi notify ngezinye izinto eziyenzeke kakhulukazi njengento yenzeke phezolo omhlambi ku Black Life TV. Mhlambi ke wena ulapho kulondawo olithola ithuba lokusondela kuye izibonile wena imessage yaphezulu ukukhona abantu futhi abancedayo dokotela sibukile siyasibuke noma singalifumani ixesha lokuya mhlambi sibuye ne live into sibonile kodwa ku YouTube ecaweni iservice yaphezulu unikeza na ngendawo zokuhlala abantu ubona kanjani kodwa omnye umbuzo ke lo sende kwenye indawo ngoba wena vele uyakwazi ukubona ngizocela nje mhlawumbe phakathi ekugqibeleni ababini nje kuphela dokotela ukubathathe ngibahlolele ngiyacela bacelwa ndimi namhlanje ngiyomabizwa sabele mfowethu anginankinga lokho sizobenza babe babe u3 bengabi babili okay sizobenza babe u3 mfowethu ake siphinde sikubonge lokuthi ngiyawathanda ama clients ami noma ngiyawathanda ama fans ami noma ngiyabathanda abantu aba-attend isonto lami because banayo lenhliziyo ubaba wabo anayo mangithi ubaba wabo ngisho mina spiritual father nginonembeza nginozwelo ngibafundisa esontweni ukuthi sibusisiwe isandla esiphayo kunalesi esimukelayo ngihlala ngibafundisa leyo nto ukuthi nikela ngathi awuboni nikela ngathi awuboni kwesinye isikhathi abantu beze bethi uyahlanya uyabona mina umuntu ubuka iside lami li1 ukuthi lo muntu wayehlala ethenga imoto ezibizayo property ebizayo izinto ziyenzeka yabo ababona ukuthi mina nginikela angathi ngiyahlanya kuneminye iminikelo engiyiveza ku social media kuneminye engayivezi ngoba kwesinye isikhathi mawuzila ukudla umuke watshela abantu ukuthi ngizilile ukudla uNkulunkulu akasakuthathi njengokuzila ngoba bewufuna ukushow offer but mawungathula ulibamba ibhandi uNkulunkulu uyamaka ezulwini uthi lo muntu uzilile so into engizama ukuyisho ukuthi kuneminikelo kufanele abantu bakhombise ukuthi ngiyanikela kuneminikelo kufanele ungakhombisi ukuthi ngiyanikela ngithande into enziwe abantu izolo mfowethu ngike ngaphithizela esontweni ngaprofeta ngawo vundlulula umama uyibonile ku YouTube nawo nengane encane mfowethu nabantu yes babonile ihambe iprofesi yazi yawufika kumama wengane abanandawo yokuhlala usukuma babo yedwa mfowethu uma bezothatha isibusiso kimi wasukuma lo baba wathi mkhulu ngicela ukunikela mina nginikela ngomuzi engizothi ngenze sure ukuthi labantu laba banendawo yokuhlala like everyone was like wow angithi uyabona ukuthi abanye abantu bayathukehleleza uyena ozonikela wathi lo baba no ngicela mkhulu ukuthula umthwalo kuwe ngizokwenza mina lokho kusenjalo ngathi mina nikhumbula ukuthi le ndlu amnika yona i-empty ayina furnish ayikhali ayigcwalisi furnish showcase futhi kwenzeka lokho mfowethu wakwenza abantu bakwenza and I was like uNkulunkulu anibusise nonke there is no need ukuthi nikelele mina because lokho enikwenzile kufanele ukuthi benikwenza kimi mkhulu ngiyaqolisa ukukhonto nikhumbuza lenhlotha ekhaya uMacingwane ake singene kwindaba kangizwe mfamkhulu madoda omlando wayithetha into yenzeka mkhulu kanti kanjani wena kanti lobiloba wabuya asilikhuluma iqiniso mfowethu maybe nawe busuwo omunye wabo abantu abaningi bese belahle ithawula nethemba ngelinye ilanga masikhuluma kuma topic wethu sike sakhuluma ngomehluko phakathi komuthi nesalamusi okay umuthi nesalamusi kuhlukile abantu abaningi they were angry at me two things but why uJacob Zuma waboshwa or why uMacingwane waboshwa one uJacob Zuma akulona client lami noma bengahambi kumina okay now that's number 1 number 2 iprofesi yami namanje ngisasho ungizwe kahle ujule futhi okay igama engizolisho manje namanje ngisasho uJacob Zuma akazaboshwa ngijulile futhi lokho ngisakusho ngijulile
uJacob Zuma ngeke aboshwe ohlakaniphile umuntu ohlakaniphile owaye esikolweni oyaziyo nepolitiki ungizwile ngimile futhi lapho lobi kufanele wena ngabe usuyangi-understanda I will never prophesize into engekho accurate ngiprophet into engqo eqonde khona ngqo futhi ngiyama entweni yami ngishilo namanje uJacob Zuma will never be arrested yo nithi ngi-social media uboshiwe yes uboshiwe asisho kanja yes he is arrested uboshiwe phakathi uboshiwe umsholozi asithandazeni aphume asithandazeni yazo bese ngibuya lana kwi-client lami ungizwe okay yeah ungizwe ngathi kuwena ngeke azaboshwe ungizwe imina I personal myself imina ngamthatha ngawumhand over ngimhand over kufana nokuthi ngangiyocupha unoxaka wami afika ngawucupha lo noxaka ngaqeda ngafaka into la ukuthi malifika igundani lidle yaxa angithi ngakwenza ngithe mangikwenza kanti ngikwenza nabantu abangawu-understand umuthi asebajwayela isalamusi abantu umuthi abakawazi bajwayela isalamusi uthi uphuma esigodlweni senyanga same time usebona imali leyo bugebengu beqamba manga abantu bathi abantu imali lo muntu uyayenza imali beningi there is no such yabo isalamusi ke lelo but abantu abawazi umuthi bayazi ukuthi umuthi usebenza after isikhathi sikanani bayalinda okay uma uzofika manje lobuthi kubule umuntu kini ngicuphela isidumbu khehlelezi ngiyaye ngithi mina lalela la ngizosicupha lesi sidumbu ngikalela amalanga bonke abantu abenze lokho kubi bazomlandela lo muntu ngiyasicupha ke isidumbu lapho so nakho mfowethu nakungizwe ngafika ngamenza ngaqeda ngathi mina wozakala Probably uyasivela nawe eDokotela kunendawo apho kufumaneka khona imveliso zakho ezibiza ngama chemists asezingeni eliphezulu ungalishilo gamela ndiba ikhona apha kwaZulu khona apha kwaZulu Natal khona eMpumalanga khona eGoli beke nento nendumezulu yento anabantu ibiza ngantoni ka 50% especially somhlaba asiphinde sikusho lokulobulobi nginebhadi ngaba nebhadi if ngangubhushiri ngaba ebezolala ephethe ama present inqwaba enikwa abantu bakithi basemzansi happy birthday mfundisi mina ke ngaba nebhadi uNkulunkulu wathi wena nika abantu bona ngeke baze kanjani bakunike yabo lonto nalapho futhi on Thursday ngidecide ukubanika futhi ngithi happy birthday let's celebrate together because kunabantu abafuna ama products wami kodwa abathayabiza so ngase ngithi whatever se farmers whatever 50% azikhali 50% ngiyanqamula price yayizwa leyo nto whatever ese farmers on that day but especially ska one day okay uzofika omnyango lesihlanu athi imkhulu uthe only one day Thursday kuphela 50% after that ntambama bavalile ma serious nge product yami uyolova nokulova emsebenzini noma ufike late ufuna ukuyodlula efarmers uthathe lezi zinto ezithathayo yonke into special on Friday ikhona 404 Salmon Grove la ku Anton Lembet ikhona Everlem ngase Department of Labor ikhona Marispec ngase Home Affairs ikhona ese Goli kukhona Ilof and Commissioner ngase CCMA ikhona ese Epitoli ngase Pretorias ikhona ese Witbank ngase downtown next to Spa mafamasi wami wonke mfowethu 50% off uyazivela kamphulaphula 50% off and futhi awuvi ngomnye umuntu into zakhe uDr Kehlelezi professor usuka ezitho elive kuyo yonke into yakhe yokuxhumana Dokotela kunomasingcwabisane ningathi solibele andazi mhlambi khawusiphinde usithi fahla ngawo ba into efunekayo ngumuntu onjani ofunekayo abantu asekusho lokho mfowethu hey yabona ngiyaye ngithi mina kunabantu abanomona izinyanga ezinomona esigodlweni masisebenza manje bengingayitshela ukuthi nakumasingcwabisana mangivula umasingcwabisana bayophinde futhi bavuka umona kunabanye abathi mabenza ama interview eradweni ningahambi nijoin umasingcwabisana abantu eningabazi naye nje wafika bengamazi bamazi abantu abamnyama the only thing ezobenza bangaphumeleli ukuthi they don't know how to support each other if you look at uKehlelezi isikhathi esiningi mina ngipromoter izinyanga senza into eyodwa futhi nezinyanga okay yes angingeni futhi kube ngiyifake la ngiyiprofile
inyanga yenza umsebenzi ofana nami nginale nkolelo yokuthi umuntu uyala holelwa khona idlozi lakhe Okay. nakuma singcwabisana baningi uma singcwabisana abakhona eSouth Africa even outside South Africa unfortunately wami ube nenhlanhla ngathola neoffice kuphi eEngland Yo. and futhi angathi sengizoba iclient yami eningi kakhulu izoba khona lapha because kunabantu abangithandile eEngland bathi mkhulu baze bafuna bangakheli office bangixhumanisa neambassador yakhona bangakheli imasingcwabisane wami kakhulu operator more overseas yayizwa leyo but la eThekwini mfethu do you know ukuthi uvalwa nezindawo ukuthi angabi neoffice bahambe bekhuluma angabi neoffice la kanti abazi ukuthi angingene vele ngiyithenge ibuilding mina leyo rent akuyona wena ngiyithenge ukuthola inotice kuthiwa sicela uphume emadeni la urenta khona wena usarenta ngifike ngiyithenge ibuilding uthi mawuthi ngithi sengiyayi own that is why ngathi abanye abantu bakhuluma kakhulu bagxeka ukhehlelezi banganaka ukuthi ngelinye ilanga uyobuza umbuzo we1 wena othi awumfuna ukhehlelezi othi uthwele in do you know ukuthi uba no own rice Yo. leli rice olithanda endlini olidlayo do you know i-owner yakhona uthi uba uthi mawenza research yakho uthi uyabheka uthola ukuthi ukhehlelezi uzoliyeka Hey, maro. uthola ukuthi ulikhonze kakhulu uzoyiyeka ivorce leyo ikhonze kakhulu ngeke uthola ukuthi uyena ukhehlelezi so into engisho mfowethu ukuthi imasingcwabisana ukhona All right. you go on Instagram Dr. K Funeral Service uzoyithola you go on our page Dr. K Funeral Service uzoyithola ama numbers so dropa futhi laphana bazoyibona ofuna ukujoina mfowethu ngizama njengamanje ukwenzela abantu abahola iqoqo kune package engizama ukubenzela yona so that it can be easier for now mawufuna ukukhokha you go to the nearest pharmacy Oh, okay. to be easy Okay. yabona nje yenzwe lula go to the nearest pharmacy la uthenga khona ngizokhokha bazofika bakwenzela islip sakho makuthi banjwe bank izobanjwe bank uye khona if there is any problem inamba ibhaliwe la uyafona siya-attenda ngokusheshsha siyenza into yakho iba sezingeni ngisho kuthiwa ukuphi yayizwa leyo nto Hayi ba mhlambi ukuthiwa uzothi wena ulapha eSouth Africa kuphela noba mhlambi uqhamuka elinye ilizwe. noma mfowethu kuphi mfowethu Dr. K. mina do you know ukuthi maningi amabhizinisi engiwenzayo Yeah. those who will be there ngalelanga leGaladina bazozwa ukuthi wow kanti ubuya bela wow bawuthola ukuthi njengoRuben ubona umlunga omunye na usomabhizinisi bawuthola ukuthi njengaye because maningi amabhizinisi engikuwona amanye ngicashile kuwona ngiyikhwapha angifuni ukuvela ngoba phela sengifela legama lokuthi uyinyama uyabo so maningi abanye nje nginokuhleka mangingedwa ngimbona we wazi wakhuluma nkosi yami engigxeka akazi ukuthi ubusy nje yimina engioperator lapha Dokotela uyabona xa uthetha indaba yekwapho nikhumbuza inkabi zikamahlasi emarenkini akuphasekisa kakhulu ya mfethu mfethu yabona ungizwe ke wathi ufuna ukubalwela labo bantu yeah wathi taxi drivers taxi owners abaculi uze walungizwe enkantolo elwela abaculi wathi nithini ngabaculi no MC njengamanje since kwaqala lockdown labantu nithi badlani but into yangidisappointa abaculi ababekhona kwakumthandeni nalo nomunye abakamaskandi nje maybe babe u4 the rest impethe abaseThekwini bonke ayibakhulumela not even one wire impethe support ungizwe lutho but wayibalwele enkantolo wathi ngifuna ukubuza ukuthi nithini ngabo abaculi nabo MC nithini ngabantu abasema hostel abanganakudla nithini ingane zase university ezinye uNSFAS urejected nithini ngalawo bantu abanazo imali zokubuyela esikolweni and it was a point. Hey dokotela besithembisile pha eqaleni kuba ke abathathu ababili so bathatha udokotela ke ngabaxelele namhlanje into obana ke ingxaki kuyiphindawo phikhoyo dokotela singaya khona mhlawumbe ayikhale mfowethu ayikhale usenqhubeni kwisintomdala sekubulisa Molokai yebo sawubona njani sikhona khona kunjani yebo ngicela ngivele umkhulu amen siswami sawubona mkhulu siswami yaphila sawubona mkhulu siswami yaphila ngiyaphinda hayi mina ke ngumlandeli wakho omkhulu okuqina ade bekulahla ngesala nje bengibenzamile bengigxeka danke sisi nakho ngifuna abantu abanjani
njalo ngesonto ngishisa ngingena ngezami Nkosi yami uNkulunkulu akubusise sisi awuyilahli leyo mali uyayitshala. Umkhulu sezibatshela ukuthi mina imali ngiyayithola so ngibike ngisho ukuthi umkhulu namhlanje ukuba nemali ngafuna esontweni ngisezikhona. Lalela ke sisi wami. Asikusize nje ngento encane kuyi-birthday month yami. Ngizokunika nje ikhambi ngeke ngikuprofete. Ngizokunika enye into ngeke ngikuprofete ngizokunika nje irecipe eyakho eqondene nawe wedwa. Yebo mkhulu. Uzongifunela umuntu igama lakhe abathi uNokthula. Yebo mkhulu. Uyezwa? Yes. Do you know anyone igama lakhe abathi uNokthula omjwayele nje? Ake umazi Nokthula ubizwa ngegama. I don't understand ngithi ukhona umuntu abathi uNokthula ongangitholela yena. Ozomthola nje noma kuthiwa umjwayele uNokthula. Ngingamthola mkhulu. Yeah, ngicela ungitholele yena sisi wami. Angazi noma uzoyi-understanda lento esizobe sifuna ukuthi siyenze. Uzongitholela amakhandlela awu2. Uyezwa? Yebo mkhulu. Leli 1 lizobe limhlophe, eli1 lizobe liyellow. Ebese umcele lo sisi ukuthi ngicela sisi wami lamakhandlela ungilalele nawo. Ukhulume nje. Igama lakhe uNokthula. Sithulisa izitha empilweni yasekhaya kini. Awunazo izitha sisi kodwa umndeni wakini unezitha. Correct me if I'm wrong. Yeah, mkhulu qinisile mkhulu. Qinisile endokuze ngeke worried ngomndeni. Imake lalela. Angithi ngifuna ukuthi siye lapho ngikhipha ikhambi. Sisi wami wena before ucele yonke into uyicelele wena but you are always worried about your family ukuthi my family comes first. Unenkinga ngisho na ku relationship uhlala uhambisa ifamily yakho phambili. Ifamily yakho yafungelwa. Kukhona umuntu emndenini owadlula emhlabeni exabene nabantu basekhaya kini wafunga. Wathi ngeke nize nishade, ngeke nize nithole imshado, ngeke nize nithole imisebenzi. Kodwa mangithi lalela ke mangithi asithola uNokthula ngizama ukuthi kuwena kunento esifuna ukuthi siyicishe eyimpi. Uthi umoya oyingcwele kimi sisi wami asigijime siyofuna kubantu abadala kunomuntu owadlula emhlabeni 1994 17 September lo muntu wayidlula emhlabeni ithuna lakhe libhalwe kanjalo. Ikhona into eyasetshenzwa kuleli thuna. Uthi umoya oyingcwele masingaya kuleli thuna manje siyothola ukuthi kwangcwatshwa inkukhu kunamathambo enkukhu kulelo thuna ngoba sisi wami kune relationship okade kufanele wena ngabe uke waphuma kuyo sekufanele ulotsholwe noma sekufanele ushade yabhidlika into yakho. Uthi umoya oyingcwele right now mangikhuluma nawe there is a pain enkabeni yakho eyothintana nesinye sakho. Uma ngikhuluma nawe njengamanje lento iyashintsha njengomuntu ongathi ungaya toilet. Yathi inkulumo yasezulwini weqiswa into sisunento engathi lilumbu. That is why mawuye ekamereni nomuntu wesilisa uphuma amanzi ngaphansi ngoba into yamasbomu. 1994 17 September ithuna okwasetshenzwa khona leyo ndawo. Bana bas kunjalo umkhulu konje sesho endikade ngangishimisa ngiyafisa ke ngibona yena ukuthi ngiyamasente engena kunqama endawo ngiba worried umndeni wami ubone ngiworried nje ngesizwe la. Kufanele sisi ngoba unomsebenzi wabantu abadala uphathisiwe. That is why uhlala mawufika ebantwini abaningi uyasindwa emahlombe wakho. Uma ucabana nesoka lakho uvela uzamile kakhulu ngoba abantu abadala bahleli kuwe. Ayimkhulu ngiyabonga yazi ngisezize sonke ngiyabonga sengiza akunqama ongisathi ngangizela ukuthi ngithathe ngizoprofeta komanje sengi-enjoy ngale nje lokuthi ngivele ngikhohlwe nje la izinto ezibuhlungu ezenzakalayo nje ezinye. Ake sithi sisi lawo makhandlela awu2 ngiphathele wona on a Sunday so besiloko sishilo Sunday sithi happy birthday mkhulu sithandaza. I think ubukhona ngishilo ngathi siyobe sithandaza sithe woza nomuntu omndeni wakho noma yini sizobe sithandaza Sunday. Bengikhona mkhulu ngicela ukubuye ungicacisele kahle kanti eredeni ngoba la esengathi ngizasho ukuthi amakhandlela asengathokela awu2 ngithola umuntu onokuthula basengenzela njani kanjani. Buya Sunday ngizokuchazela yonke into. Sinenkinga la umuntu uthetshela wena nomnye benza ngale uyofuna wakho nokuthula naye. Sunday woza namakhandlela ngizokutshela. Ngikholisa nani ngiqonde kuwena ngeso ngicela ukuza kuwena ngeso. No, uzoya ko Asha uthi umkhulu wangiprofete eradweni ngicela ukuthi nanka amakhandlela amangenzele lento. Ndumani ngiyabonga mkhulu.
Alright, ekubeni igama. Danke nkosazana siyabonga kakhulu. Masithi thatha omunye ukugqibela besitshilo ababili nje kuphela ngelixesha. Kwizilo Mzansi FM lobilobi yalobiza Radio ku-98.0. Enkqubeni siyakubulisa Molokai. So, Yes, kunjani dad? siyaphila. Yebo. Ngicela ubaba bandla angihlolele. Ugcina nini kuya kumuntu wesizulu akuhlolela noma kumprofeti? Angazi nje. Lalela baba, kunephupho elingididayo la kuwe elikhona. Uma ukhuluma nami manje uthi umoya ongcwele angibuyisa ama desk asesikoleni. Ayazi usazophuphusa esikolweni ufunda. Uyangizwa ngithini? Uphuphu ubhala itest kodwa uyifaila noma uphuphu struggleish uthisha efundisa kube sengathi wena awuboni lutho eclassini. Angazi kodwa kunaleli phupho elingihluphayo mawuloko ukhuluma nami manje. Wathi umoya ongcwele iyangidida lento baba. Kunento eyimali enkulu kakhulu okufanele ukuthi wena ngabe usuyitholile. Ngibona umuntu ehleli ku laptop eciphiza angazi noma wake wafunda kunomuntu ayefuna ukukufundisa ukutrader noma uyatrader noma nawe ufuna ukufunda izinto zokutrader noma ubuhlale ku laptop wathi moya kodwa kunemali baba okufanele idili ihlale kuwe kodwa makufanele ihlale kunaleli dlozi abathi umndawo okufanele silungise kuwe baba yazi wena uke wabuka umuntu oyiphatha imali kodwa njengamanje yonke into yakhe istakhile ibiyele emva ngithithwa ukuthi baba kunomfana oneminyaka ewu15 abamthuma ukuthi azokufakela into engathi umthi ode endaweni engathi zeduze komnyango kwangathi kodwa qobo namanje uhlushwa zinyawo uma ngiloke ngikhuluma nawe ukona into engathi izinyawo kodwa qobo ezibuye zingathi ziyahlupha athi umoncele lento isize abamba isitho sakho sangasese njengomuntu angathi mawuhleli ngohlangana nomuntu wesifazane ungashawa one round ukhathale nawo angazi ukukhuluma nami ngizwe baba Hayi uyashayibela. Uzokwazi ukufika kimi baba sikutshela ikhambi ngoba phela masikhuluma ikhambi hey uzokwazi yini ukuza kimi Akakhambi ngizozama ukuthi ngila eThekwini manje ake sithi lobulobi istathu loshisa umnikazi angithi Kunjani? uma efuna ukusinda ngithi usebiziwe mahali uthi yena ukude useThekwini mina ngiseverele ngicabanga ukuthi ngiseduze kakhulu lapha Sekuselekela dokotela hayi siyabonga baba Alright, enkosi kakhulu. Alright, qhubeka igama la sithola konke izinto zami sifika mphethela nenqubo kawuxhobe ngepeni nephepha okwazi ukuthabatha imcuka echane ngcombolo ezithembe nje nawe ke umkhulu futhi uyakwazi ba akubhekele xa sowufikile pha kulamandla asemahlabathini uyakwazi ke ukwenza appointment ukwazi ukudibana naye mkhulu akasiphe imcuka echane ngcombolo ezithembe nje noma mhlambi ke abantu xa befuna ukungena kubagcobisane uchilo mama ema-pharmacy awakho nje ukuvala Mfowethu asike sikusho lokho ukuthi okokuqala inamba mabefuna ukuzobhuka noma ukuhlola noma befuna ukukhokha lento yeGaladina inamba mfowethu abashaya inamba nethi 081 384 09 55 081 384 09 55 umuntu abazomfica laphana Zandile bazofica yena na ku WhatsApp uyatholakala mfowethu ezinye inamba zami bangakhohlwa mfowethu ukuthi babuye bashayele office livula ngo8 ekseni ithi number 087 550 1177 ukhona omnye obuza uthi mkhulu uthi nesifisa ukuthi siphose isipho igift senza kanjani cha bazofaka onesifiso sokuthi hayi mina umkhulu ngebirthday yakhe bazofaka lezi zinto kuthiwa yini ama account number bazoyifaka lapha na ku screen only on YouTube onesifiso uyofaka lokho afuna ukufaka bathothi mina cha ngeke ngidlale lo mfana omncane nje hayi bayeke sinakini Sunday mfethu ziyakhala esontweni Sunday ziyakhala esontweni ngiyexolisa nje mhlambi ekuhle ixesha lakho umzodwa nje kunabantu ebebethi bafuna ukubona so andazi umuntu mezoza kum ndibe ngenanto mina athi ngicela ukungena ngawe lobulobi enoduyijwayela kakhulu bakhala ngegroup ukuthi izigroup zona azizobe ezekho especially na lobilobi lithatha izinto madoda kutheni ningayi ku professor mara mfowethu igroup bezingekho especially uyabona masithi 50% off cabanga nje isigroup sika 6 million shothi sesiku 3 million hayibo asiwenze special
ingathi sonozule lwami asisenze ngoba usubacelelile asisenze kodwa sizosenza Thursday asisenze from kusasa kulesika kusasa Tuesday asisenze kusasa sonke sizoyifaka ku special no problem. Alright, sesivala Jawudela sivala ngoba usibiya naye asiphe mhlawumbe kuba abantu ke bangathi xa bemdinga bamfumane kweyiphi inamba. Athi Sunday kuphe emahlabathini bayazi ku GPRS imawuze esontweni ka akufanele uzwenze appointment. Ufaka nje ku GPRS yakho uthi inyanga yodimo mzo. Ekseni u7 akushayile usukhona ziyakhala. Ngiyabonga kakhulu bhuti lobby ngiyabonga nje ngiqedi kulula kakhulu mina ngisesiphingo la ngikhona ngo8 ngiyavala ngo4 inamba nje ngitholakala kuyona ithi 073 8510 646 646 073 8510 646 yona namba nje ngitholakala kuyona uyabhuka then bese ke uya-attendwa ufike ngakusasa uzosetshenzwa 8 o'clock baqala abantu abazohlola basheshe bafika bazalwane kuyacelakala amen. Singakhohlwa lobulobo mfowethu ukuthi abantu abaye ku YouTube bayobona imangaliso zika Khehlelezi nalothu Khehlelezi ayikho indaba yalo namanje mfowethu ngisasho ngokuhlola nangomuthi ngisasho ngihamba phambili angifune kungconywa futhi kodwa nayo lento izogqibela le kade uyibhekela ivele yacho hayi mfowethu ngokuhlola ngakho ungayivanga le ngisho bangalanda uBushiri bamlande eMalawi bamlande bamlethe la ngokuhlola ngoba ngafike ngamano TB Joshua ngama naye kanje wazwashwa athi this young man is gifted ngokuhlola mfowethu ngisasho ngimile ngisahleli ngedwe esihlalweni lapha ngisafuna uzongibangisa ngisahleli nje anginyakazi futhi so mfowethu abaye ku YouTube uthi nje Dr Khehlelezi bese uciphiza ibutton subscribe zikhali bese uciphiza nale bell encane ukuthi kunotify njalo makungena something entsha ikunotify uyobona ekseni ngo4 o'clock ngena ku Facebook noma bayazi ukuthi bavula ku lapha bangithola khona nongizwe suke sibhizi ekseni kunzima kakhulu mfowethu suke zibuya ngempela zikhala ayikancane zikhala mfowethu bazolifonela ke office bafone nenambeni ethi 063 051 7641 abasegoli mfowethu ngiyeza egoli inamba ethi 066 00 266 33 bayabuza bathi cela ukubuza apha ama taxi ayeverelem uyalaphana emarket ngase A5 ufune duze neThongati rank uthi ucela ama taxi ayeverelem mawufika ama taxi ayeverelem uzowehla straight everelem mawufika everelem ufuna ama taxi ayemahlabathini ukubani ku Victoria. Yeah, I think it's Victoria. Victoria. Ufuna ama taxi ayeverelem mawufika everelem cela ama taxi ayemahlabathini ngiyaka Khehlelezi akekho umuntu ongazi ayokubeka ngqo egcekeni straight phakathi. Alright. Uvile ke mphulaphula inkosi kakhulu Dokotela. Masibulele ixesha lakho siphinike sidibane kwixesha elizayo inkosi xa isiphile ithuba. Siyabonga baba. Yini le wayithola?